Ngithi mina mfethu le nkinga le esinayo lapha endlini ukuthi abantwana singabatholi ngoba silokhu sizama kungenzakali mfethu. Bengithi angizokutshela mfethu ukuthi leyo nto leyo ingesandla sami, imina mfethu engenza kanjalo mfethu. Ngoba wahlaselwa nje laphayana endlini ngingekho ngisemsebenzini. Ya ingakho ngize lana mfethu ngithe mfethu angizokhonfirma lokho ngifuna ukuxolisa kuwena mfethu. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje vashele ubhuti othi-ke nakunodaba afisa uludingida nomuntu amthandayo. Sawubona njani? Sikhona. Ngiyaphila. Ngicela ubingelele ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona abambukeli emakhaya. Ngisuke endaweni yaseVerelem. Usuke endaweni yaseVerelem? Yebo. Uhlala khona eVerelem? Yebo ngihlala. Okay, ubekwa yini la namhlanje? Luthini udaba qala? Silana ngilethwe indaba engifuna ukuzoconfessa umuntu engithandayo naye. Umuntu othandana naye? Yebo. Okay, liqala lapho udaba. Inkinga lana usisi sengithandane naye isikhathi esingango-7 years. 7 years? Yeah. Okay. Inkinga la usisi wasuke wangishithela sisi. Wakuchithela? Yeah. Akufanele abuyena ohleli la uzoconfessa ukuthi uchithile? Ukuthi kwasuke ngingayenza ngenhliziyo ngenza into ebuhlungu manje lento sengiphatha kabuhlungu. That's why ngithi usisi angimqonde namhlanje ngimchaze. Okay, wenzani-ke akhathi wathola kanjani ukuthi uyachitha siqale lapho? Shuthi nje khona umfana ngasendaweni nje ngasekhaya ngangilokhu ngibona nje bayephuma esitolo enokumlandela uthole ngiyavela kodwa ngangakhombisa ukuthi khona engikubonayo yabo. Wambuza-ke kodwa ngalolu daba? Usisi angizange ngibuze. Pho wathola kanjani ukuthi uyachitha? Ngoba phela kungenzeka ukuthi-ke na into oyizwayo kanti into engekho. Sisi ngendlela kwasekwenzeka ngayo ngase ngibone ukuthi naye lo engithandayo naye ngathi khona asekuthanda ngaye umfana. Ngoba sekukaningi ngibabona nje. Sekukaningi ubabona but wa-investigator. Kodwa bangithi ngiyambuza mhlawumbe ngithi hayi ubengibuza something ngiyabona. Kodwa ngibona ukuthi khona into eyenzakalayo. Lapho wena umbuzi lutho? Angimbuzi. So manje-ke phasi usuthola-ke yini leyo kwenza waba neshosho ukuthi uyachitha? Shuthi khona ngelinye ilanga la yena usisi kwakunephathi kamngani wakhe. Shuthi wamfika-ke umngani wakhe sahleli nje endlini ilanga kushisa kuphana ney'nsuku ngoba le phathi ayizoba nge-weekend kuMgqibelo. Bafike wamcela wathi ngisacela ukuthi ungiboleke wena usisi ngizobe nginephathi nge-weekend kanje. Hhayi ngavuma. Abo wathi nje shuthi ladies party ngizobe nje angingakusali. Hhayi ijwayelekile futhi. Hayi nami hayi okay it's fine. Hayi masisi uzobe khona-ke okay hayi. Kamnandi-ke yafika i-weekend kamnandi alunga usisi kamnandi ageza ay'qhole hhayi ahambe. Yabo tukutuku nami kufika omunye umngani wami okuthiwa uSifiso Ntokozo uhleli ngithi hhayi ngihleli mfethu kodwa-ke asitheni soyishayela amabhiyazi amabili yabo. Vele indlela idlula ngakhona la kuzobe kunephathi kuphela khona amasisi yabo. Hhayi bangithi siyahamba siyadlula khona. Hhayi ngibona imoto yakhe lo mfana lo engisolayo vele onokuthi. Ufunani kwi-ladies party? Angazi ufunani ngiyayibona imoto ipakile khona. Ngaxakeka ukuthi awukuthi nje la i-ladies party ifunani le mjida lana uhamba nawe nama-outs akuhleli nje kuma-campchair ngaphandle yabo. Oh, so i-chillers? Yonke into yayi-chillers. Okay. Bangithi ngifunda kwezami ngiyabona ukuthi hhayi la shuthi nje 2 by 2 ngoba amajita ayo-4 amantombazane ayo-4 yabo. Ngabona nje ukuthi hhayi into eqondile le yabo. Yila engaba nesishonayo khona sesikhona eyenzakalayo. Uyachitha. And then emva kwalokho after i-party phela umbuzanga ukuthi hambe kanjani? Wahlala-ke ngabuyela endlini hhayi nami sayishaya nama-out kwashaya ekhaya ngoba wabuya endlini around 9 yabo seku-late busuku yabo. Hhayi wafika-ke wangena endlini wagomula wageza hhayi salala ngidiniwe yabo.
ngidiniwe usabathe uthi angifuni ukukhuluma. Uloke ngibuza yini what's wrong? Ngathi ngicelile ukuya ephathini yabo. Sengicikwe lento engiyibonile yabo. Oh. Hayi kwasa ngakusasa maybe mhlawumbe kwaphela 2 weeks yabo. Ngahlangana nomunye umfana ngifunda naye high school yabo. Uthi usenobutsotsi anyanyana yabo. Hayi ngamchazela ngathi la nginenkinga la kanje kanje. Ngicasukile sisi yabo ngicasukile. Ngaliphela la khona la into efuna imfavor ufuna ungenzele yona kanje ama-outside ngicela ekuyini kona lokho sisi shuthi ngathola umsebenzi wama-security yabo ngangingena ebusuku shuthi wayesalela leyedwa sisi ebusuku wayeba yedwa yabo shuthi-ke ngatshela lamajida la ngathi nina abafeli laphana into ezofike niyenza ayikho into ezoniphazamisa ngibathumela kuyena usisi lo engithandana naye ubathumela kuyena ngisenginashock uthi imake uthi bayokwenzani sengifuna ukwazi leyo part bayokwenzani kuyena ngathatha isinqumo engingasicabanga ngoba ngathi nje ngifuna bemenza into ebuhlungu yabo bemenza into ebuhlungu ukuze nomunye uzothi uzama ungijithela naye angawazi ukufinyelela lapho esithini sangasese into engayenza sisi ngathi nje amajida wathatha upelepele athathe neglue angimixe ndawonye amshutheke lapho esithweni sangasese ngendlela engenza ngayo into ebuhlungu ngayo yabo upelepele bamfake neglue so uhlanganisa ukushisa nokunamathela why ucabanga into ebuhlungu kanje ngilo muntu ngiyamthanda sisi yabo why umenza into ebuhlungu kanje wangenza into ebuhlungu ngoba manje ngangingayitshela ukuthi ngangijithela naloya muntu ngoba lo mfana kwakumngani wami okumngani wakho kwakumngani wami so manje ke sebefikile ke abangani laba owabathuma bakwenza lokho wakufonela usisi phela sekwehleka isigameko esikhulu singafonela sengifonelwa amaphoyisa ngoba shuthi wafonela amaphoyisa afika amaphoyisa abuza ukuthi umuntu okuye cha ukuthi ngisemsebenzi ngafona ngizofonelwa elinye iphoyisa lalugumede sesho khona phevelele manje uyawazi upelepele ubaba kanjani la esikhunjeni uyayazi le ndawo isensitive kangakanani wena uzothi abamgxisha upelepele bamfaka iglue sisi uthi ngiyamthanda lo muntu ngiyamthanda shuthi shuthi ngangibona nje ukuthi shuthi lento uzolokhenza more and more shuthi so manje wawumvala ngoba uyamhlula kumele ngimlimaze lapha kumele ngimvale nje la kumele so kahle kahle into yakho uca ukuthi uyamvala ngoba uyamhlula lento yakhe yes so manje why uzoconfess manje lana sisaqhubeka naye sisathandana manje unokuthi khona sisakwazi sisahamba siyenkonzweni esekamerweni kodwa ke kuhambe akhale kubuhlungu and futhi hayi udokotela usisitshela into ebuhlungu ukuthi abantwana ngasabathola ngiyasabathola manje leyo nto futhi isibeletho sakhe salimala manje njalo hleze ngikhalela ethi manje lento yangeli ukuthi mina ngangithumelile manje ke ucabanga uthando lweni sazoqhubeka mangasumtshele lolu daba singizozama ukuthi ngimncenge ngoba phela umuntu wami eminyaka le ngiyamazi ukuthi ukhuluma kanjani manje ke kwenzakalani kule relationship yakhe nalo mngani wakho after usumgxisha upelepele wamvala ngeglue bamene bahlukana so umngani akamilananga neglue futhi asebenza imethod yakho ngeke ngisho ngikubeka kanjalo sisi ngoba phela lento nami kufanele ukuthi silimaze wena manje ngisakwazi ukuthona nabantwana ngibengisayimisela ukuthi sithola abantwana impilo iqhubeke phambili hayi asimthinte usisi senilobolene uyingoduso uyini no lento nje yenzeka nje ngoba nje engengaka sasengikhulumile nabasekhaya abadala kodwa khona kusenzeka sisakuhlanganisa so usulubolile kodwa noma wavesana naye bengingakenzi lutho wavesana naye amene ngashiya phansi emva kokuthi okay so asimthinte esimazisa ngalolu daba sizweni ukuthi uzothini ngalo usuready ukukhuluma naye singamthinda so manje fanele umtshele phela ukuthi ke na uyazi ukuthi wayijela naye lo mfana ngoba phela wagcina ngombuzanga wabona ngesigameko nje yes asimthinta usisimuza usuzothini ngalolu daba
Asimfonele usisi. Yebo, sawubona. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo sisikipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, sakwazi ukukhuluma. Ngiyabonga. Okay. Angizwa? Ngikhuluma ne-Black i-Black Life TV. kusho imfihlo khona. Yebo. Alright, ngingalalela. Yebo-ke. Lana ngihleli nomuntu wakho lo enisenthandana naye iminyaka. Uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalele. Okay. Cela ubambe. Sawubona sithando sami. Yebo, unjani? Yebo sikhona uyazikhuluma namba. Ngiyakuzwa. Mfethu mina mfethu lana ngizela kwi-Black Life mfethu kukhona into engifuna ukuyikhuluma nawe mfethu la engangiphathanga kahle. Awuzwakali kahle. Mfethu ngithi mina khona into engifuna ukuyikhuluma nawe lana engangiphathanga kahle mfethu. Okay. Ngifuna ukuyiconfessa kuwena lana mfethu kule nkinga lena oyaziyo nawe mfethu ngoba sifuna abantwana nje singabatholi mfethu. Ngithi mina mfethu le nkinga lesinayo lapha endlini ukuthi abantwana singabatholi ngoba silokho sizama kungenzakali mfethu. Bengithi angizokutshela mfethu ukuthi leyo nto leyo ingesandla sami mina mfethu engenza kanjalo mfethu. Ngoba wahlaselwa nje laphayana endlini ngingekho ngisemsebenzini. Yeah, ingakho ngize lana mfethu ngithe mfethu angizokhonfirma lokho ngifuna ukuxolisa kuwena mfethu. Ngifuna ukuxolisa mfethu. Kodwa usungaze uwenze into ebuhlungu kangaka. Kodwa yabo nje mfethu ngoba nje udokotela athe abantwana ngokuphinde bathole ileyo nto mfethu iyangihla mfethu. Ngiyacabanga ubuhlungu engibona nje. Noma senze yona angisezwa lutho. Kodwa ukuthi ngi-enjoy mina ngiyathungana izinhlungu zonke. Kanti wena uyazi ukuthi wena yena uphethwe wayo yonke lento le. Ngiyaxolisa isandla sami mfethu ngiyaxolisa. Wake wangithanda kodwa. Kakhulu mfethu ngihlezi uyazi. Kodwa-ke mfethu-ke phela lokho angizange ngikwenze nje ngikusuke emoyeni kusukela ekutheni ukuthi athi uyakhumbula ngelinye ilanga ngikubuza ngithi indaba lo mfana kuthiwa uxolane njalo bawuphume lokho ekulandela. Uyakhumbula lo mfana loyo? Yeah. Uyakhumbula khathini niya kwi-ladies party umngane wakhe efike ezokucela nathi nizobe nihleli namantombazane nagcina senihleli noba lapho. Ngiyakhumbula lonto okwenzeka kodwa kosinika isidingo sokuthi uze ungilimaze kanje impilo yami yonke. Ngoba phela mina ayisekho into esekwazi ukuyi-enjoya manje. Ngiyathungala nje. Ukuthi kwangiphatha kabuhlungu kakhulu mfethu ukuthi ngithi hamba nabangani bakho uyojabula kanti wena uyazi wena ukuthi usuthandana naye lo mfana lo mfethu. Ngacaswa kakhulu ngiyazi ngathatha lesinqumo engasithatha kodwa mfethu ngisacela ukuxolisa nje wena. Cela nje ukuthi ungixolele. Cela ungixolele mfethu. Mina ngokwami angeke ngixolele. Angiyiboni ngixolele manje senziwa sevangeli. Angifisa ukuthi ngize ngikubone. Angikudingi nhlobo. Owawenza mina kubi kakhulu. Awusekele umuntu owangibulela ngiphila. Ngoba kumanje umuntu ophila ngiyithunzi ngenxa yakho. Angifuni ukuphinde ngize ngikubone. Uxolo lwakho angilwamukeli. Futhi angisoze ngakwalamukela. Buka-ke mfethu-ke ngoba sizokuphindela kudokotela ukuthi udokotela wakutshela ukuthi amathemba singawalahli kusangaphinda futhi kwenzeke abantwana ubathole. Manje ngisacela bese ukuthi ehlisa umoya-ke mfethu-ke ngoba nje sizophindela futhi kudokotela mhlawumbe kungenzeka oku-right yabo. Ngisacela nje ukuthi wehlise umoya mfethu. Ngiyakubonga empilweni yami, wangulela ngiphila. Ayisekho phela ngiyithembe kuwena, noma umuntu wami
uyangithanda ubona umuntu ofanele umjikele No, ukuthi no. wenzakalani ayisikho isidingo sokuthi sungaze ungenze i-action manje uma bempilo. Kodwa bengayimisele ngoba nje mfethu bengizokhonfesa kanje ngikhuluma iqiniso mfethu bengingalindele ukuthi mfethu ungangikhifela kanje ngamathi mfethu bengithemba ukuthi uzongixolela mfethu yabo. Ngoba ngisayimisele nje mfethu ukuthi sihlale sonke sijabule ngihlale nawe mfethu. Kodwa manje bawenza kanje ngiyakucela Lokho akunalo. Akuphinde ngizenzele ngibone. ngiyakucela mfethu ngicela ungixolele. Ayikho into ezolunga phakathi kwami into angenzayo yona ihlunga. Uma bephila ngiyakubonga nje empilweni yami angidingi uphinde ngizithe ngibone. Awu chaza ukuthi ungaphinde le ungibone. Usakhona la efonini? Yebo ngisakhona ngilalela ukuthi into eyenzakalayo ngikholwa ukuthi wena unesandla yona yonke le. Bengisacela uyikhole wefethu yabo. Ekuyikholeni kwami akusho ukuthi ngizokuxolela. Kodwa ngcono-ke ngoba usunayo ulwazi oluncane ukuthi kuqhamuke kanjani kunokuthi uhlale ungazi ukuthi kwenzeka kanjani. Yabo. Yabona lokho noma kungezikungisiza ngalutho bavele ngonakala. Kodwa nalo mfana lo uxolana senahlukana naye ngizivela. Beyiphelele leyo ukuthi ungaze ungenze into enjeni. Senahlukana ngisinoxolana. Akufanele usizitshele ngalokho ngoba manje mina nawe vele ngesiphinde sibonane. Kodwa angizwanga? Hayi ngiyakubonga mina ukholo lakho lolu ngeke uzuze ulithola. Alokho ukholo ezokunikeza lona. Right ngawo. Ngiyacela samcela nje mfethu uxole mfethu ngiyacela uxole mfethu. Cha. Ngiyabonga. Ngicela nami ngangenze ukucasuka. Yabo. Ngiyabonga nawe ngiyabonga. Yabo. Emva kokukhulu ngikutshela ngikubuza nesikwenzakalayo. Manje nje angifuna nokukhuluma nawe ngiyabonga. Ungayenzi leyo nto, ungayivali ifoni. Yo, ngiyayivala ifoni. No, ungayivali ifoni. Ngiyakubonga ngiyayivala ifoni. Ungayivali ifoni mfethu. Shuthi nje uxolo lami alizwakali kuwena mfethu. Wayivala ifoni. Eval. Manje wena ulindele ukuthi avesana kuxolele. Phela wamlimaza impilo yakhe wena. Yes, ngiyabona ukuthi kunjalo impela ngamlimaza phela kodwa-ke ngoba phela nami lokho angikwenzanga kusukela nje ngimsukela kwasuke kwaba khona into. Cha kusathaphi. Phela umuntu bawumthanda sisiwenza noma yini mfethu. Wenza noma yini, yabo. Ngoba kube ngami mhlawumbe abafana bami beyobulala lo mfana lo mhlawumbe ngabe ngisajela. Ngathi ngicela ngijezisa yena lo engihlala naye. Bathi Yabo. usapesa ngithi uyazi ukuthi ukwenzeni. Okusho ukuthi wayivula laba. Ngalokhuza avulela icase. Angiboni ukuthi engakwenza lokho ngoba mfethu sisahlala lo muntu lo sithi ngimenzela yonke into ayikho into ayiswelayo. Ngiyamenzela ngiyamthanda uyawazi. Kodwa inesihluku kakhulu ke le wayenza ngoba phela wayengafebi ngelo ngento yakho. Seba ngeyakho. Angithi wena kodwa akangihloniphanga into wayenza phambi kwabantu akekho umuntu ongazi aroundini ukuthi ngithandana naye manje basezokwenza ukukireleka abanye abafana bayangihleka Mafezi bayazi ukuthi ke nindawo no abazi so wena ngabe ukuthi ke next time uzobe kanjalo ukushaya ngoba mhlambe naye wayethuzama ukucheck ukuthi ke na ubani ozomphilisa phambili bangemnelisa ngayo yonke into nje mfethu kodwa awukuthi yo nezela babukele emakhaya ukuthi ubhuti wathi ke nakaxisha upelepele iglue ngenxa yokuthi unesikhwele kahlahle isikhwele sami ngoba isoka lalingeke liyenze lento isoka lezoma ngenyawo likhombisa ubusoka layo ukuthi nami ngiyisoka ngithela intombi siyabonga kakhulu ku Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngolungstar ngiyamthanda.